hallelujah. Hayi hallelujah. Kodwa ke get ready. Bayethe wena wavuka thuneni ngosuku lwesithathu uphathi izikiye zehalezi wakhuphuka wayosimela ezulwini. These two minutes singeneni anisize isound ngicela ke singenene egumbini lendumiso kancane uthi uNkulunkulu ohlala ezindumisweni zabangcwele iyekele lento yakho oyijwayele yokuphuma emhlanganweni ungazange usizwe isandla sika Moya Engcwele. Akwazi ukushiya ama-meetings wakho, ushiya amabhizinisi, uzongena la uphinde uphume usafana. Ake sishintshe this atmosphere right now. Ngizwa mina uNkulunkulu ngathi eSoweto uzovusa i-altara lendumiso. Ngizwa ngathi uNkulunkulu eSoweto uzokhahlela noma uzobhidliza eminye imibuso, kodwa uzovusa umbuso wodwa, umbuso waZulu. Ngifuna abantu abathi asihlahli, asibuyela emuva, kodwa siyaphambili. Shikata pakasaya, heta kasuya, rete pekeshete, rita kasaya, hina mama mashete, hina yunasaya, rapakaya, hina makashe. Kumbula lento,
abazodumisa. Uthi uNkulunkulu ufuna abantu abazomdumisa ngomoya nangeqiniso, bamdumisa bekuye, bamdumisa beqhathisiwe ingubo yobungcwele. Yina mama, ngifuna abantu abathi uNkulunkulu namhla ngiyamangala. Uma ngibheka ngasemuva ngithi ukuba abantu bungekho ngabe ngeke ngafela endleleni. Can you please take this 1 second? Ake uthi look back lapho usuka khona, akubheka umuso mngaka uNkulunkulu akwenzele wona, akubona izinto ezingaka akudlulise kuzo. Abanye abantu bafile bayagula kodwa wena uyaphila. Phakamisa izandla. Haya mamasha. Okay, set up. Right now, in the name of Jesus, ngilungisa umkhathi ngendlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle. Ngendlala indumiso shakapata kasaya emkhathini sifuna indlela siyangena nabantu bendumiso siyafohla walikamoya sizoqaqa sizothilisa siphinde sinathe izinto zethu shikata papapase. Lift up your holy hands. Phakamisa izandla. Hey. Get ready. There is something is about to happen. Ningasali. Connecta. Uma ngabe uzinyapheza emehlweni, sithathane. Ukhalenda wena right. Akuthandaza in tongues. 1 second. Shikapakasaya. Retepekasaya. Change the language. Change the language. Change the language. Ishatakapasa. Ena mama. Upome standard sako. Hey, intercessors, worship us. Get ready. Chant of God. Ishana mama duke pese. Eta kusa tapakataka. Ita pakaseteke. Ina mama. Power. Ina mama. Power. Ina mama. Power. Eseke. Power. Ramama. Power. This is just connect to one shut up, this is get ready, receive your power. Receive your power. When I'm gonna receive your healing. Nothing believes so. Sing
Igitigidi zagelos. And feel his presence. Ukhona mdala kuneyinsuku. Ukhona umabizo asabene. Unamanda kashile. Elayana namama zile. Zindayanda, zindondolo, zindandaranda, handimaya. Nekesina hanimandoko shelekete Baba Daddy sizofuna wena besingazeli izinto eziningi kodwa sizele wena. We want to feel your presence. Uma uNkulunkulu ungekho phakathi kwethu ulungile umuntu sifana nabantu abebezodlala
kodwa uma uzosithinta njengamanje ngesandla sakho, our lives, we will never be the same again. Iyona nto esiyidingayo le, sizokhonekta, sidinga amandla okubuyela emkhulekweni, sidinga amandla okubuyela entumisweni. Bapha abantu abathi baba sifuna wena, recharge us. Fanele ukubongwa, fanele ukudunyiswa. Kadositelia hadosa. Namakosatelia hadosa. Angels of worship are here. Ingelosi zendumiso zikhona phakathi kwethu. Fanele ukubongwa, fanele ukudunyiswa. Kusukela emaphakatheni kuze kuyofika emaphakatheni, wena kusukela enyakatho kuze kuyofika eningizimu. Wena Inkosi, Usher us, oh God, into the Holy of Holies. Usher us, oh Father, into the Holy of Holies. Usher us, oh God, in your presence. King of Kings, Lord of Lords. Welcome the Holy Spirit. Our Father is here. Woo, we welcome you. We welcome you, Daddy. We welcome you, our Father. We welcome you. Thou art welcome in this place. Hallelujah.
Ukhona umnikazi webandla, ukhona umnikazi webandla, ukhona umabizo asabele, ukhona umesuli wenyembezi, ukhona umduduzi, ukhona singaye, ukhona sihlangene ngaye, usekhona. Ibambe mshana, ibambe mshana. Ngicela sime ngenyawo samkele